Ngithi mina ngiyahamba ngikhumbula izingane. Ngizobuyela emzini wami umuzi vela ubumuzi mongekho. Yeah, njalo. Khona ubabwazi khona enye ingane iseMaritzburg yami le ntombazana hlala eMaritzburg le ntombazana 14. Sizame ke silungise khona sibhocobele sinjalo silungise ke sibuye size ngalana ke. Lesifika la ubusuke ngalala ngabo umamezala wathi ngicela ungiphumele. Wathi bhekani ukuthi niyokwakha kuphi. Wathi ngiphumeleni wakhala ngathi ngicela ungiboleke izingane kulist ngiyoyishiya kusisi wami eMlazi. Wathi hambani nobheka indawo yokwakha. Ngihlangane naye umshana lo omdala uzala izingane ingane yakhe seyiganile uLulama hlangana noLulama mina ukufika kwami la sihlangana eTrobheni kuSmith senza icourse yecation mihlangana noLulama futhi wangithanda kwangathi senza umngane yize noma yisamncane kodwa wangathi senza umngane naye ngangendlela ukuthi waze washo ukuthi yena uyangithandela ngithandela umalume wakhe kodwa umalume wakhe angithandela yena uzonginikeza lo alright. Okay. Bese ngiyabuza eklasini ha ubani uLokhuzane usibani uLokhuzane uzukile. Ngifonela uzukile. Yes. Abisathi umalume wami usho uLulama. Okay. Kube ukuthi uyazondeka ke eklasini ngoba into yamantombazana. Indlela eyayimnandi ngayo into ethu sinoLulama. Kushuthi mina la ukufika kwami lana ngihlangane naye umshana lo omdala uzala izingane ingane yakhe seyiganile uLulama hlangana noLulama mina ukufika kwami la sihlangana eTrobheni kuSmith senza icourse yecation mihlangana noLulama futhi wangithanda kwangathi senza umngane yize noma yisamncane kodwa wangathi senza umngane naye ngangendlela ukuthi waze washo ukuthi yena uyangithandela ngithandela umalume wakhe kodwa umalume wakhe angithandela yena uzonginikeza lo alright. Okay. Vele nami ngangena umuntu ngathi usikhathi. Nginganaki babe baningi ukuthi abangithanda ukuthi la kule class esasikulona eTrobheni. Shuthi kuvele kufona ekuqala umalume kaLulama. Okay. Bese ngiyabuza eklasini ha ubani uLokhuzane usibani uLokhuzane uzukile. Ngifonela uzukile. Yes. Abisathi umalume wami usho uLulama. Okay. Kube ukuthi uyazondeka ke eklasini ngoba into yamantombazana. Indlela eyayimnandi ngayo into ethu sinoLulama. Okay, isifonelane ke naye umalume isifonelane kwaphela unyaka singabonani nomalume. Sisabonana ngo2006 January nomalume. Okay. Sihlangane naye eTrobheni eworkshop asazana. Ngimbone ekuqala mina ngimkhweba. Okay. Malume. Ayikube ukuthi siyaxoxa ke naye workshop ke kushuthi inkulumo yethu kuye ke ibuye ihlangane ukuhamba kwesikhathi. Yeah. Kube ukuthi mina ngihlala phi ngihlala eMlazi mina ngiqashile angisahlali ngaphansi kwasisi wami. Okay. Sihlele so3 kha amantombazane besiphethwe usisi wami ngokukhula nginangani. Ngathi mina hayi usisi wami sesimthwalise kakhulu akwesiphuma esiyimele saphuma nalomncane. Yeah. Wakwazi na kulanda ingane zakhe kubo wahlala nazo usisi wami. Walokho evakasha uLokhuzane umyeni wami lapha yana usayisoka. Okay. Emqashweni ayiphela nginyanga ezu2 into engiyithanda ngimthanda lento ethi iqiniso. Bese ngithi kumyeni wami ayingeke akwazi ukuqhubeka ufika lana angikwazi ukuthi uphuma phi ubani kumele ngazi imuva lakho. Yeah. Abeke ukuthi hayi manje ekhaya silala nginengane yasisi wami engihlala naye endlini wehlala kule ndlu u2 room. Silala naye endlini bese ngithi mina ngicela kume kanjalo ubulungisa into zakho kwamake ngaleso sikhathi kwathi ukumake ngoba khona ibreak ebakhona kwaya ngamuzwe sengifonela ethi ngicela sihlangane uThungathi shuthi sengizokwazi iphi la ekhaya. Okay. Mesihlangana ke naye uThungathi ke erank ngafe nje ngehle rank wangithatha umyeni wami sahamba sayiShoprite sathenga mesithenga eShoprite angitshela ukuthi kunengane ekhaya kunengane encane ngifuna ukuqala nje lento kahle. Yeah. Kunengane encane ekhaya engijwayele ukuyithengela ama chips. Hayi nami ngizolala into ayishoyo phela umuntu ngibazi nalabantu. Yes. Ayisithenga ama chips sithenge nezinto ekhaya kudliwa lokhu sithatheke. Sigibele ke sifike lana ke. Mesifika la safika kungekho umuntu. Kukhona yona lengane ayithengela ama chips. Sadlula wathi naku ekhaya. Liyanetha. Sadlula kwakuthaqelwa imbali la yihlahla. Mozongena la kaLutho room. Yeah. Wenile nje isikhotha. Nakubo nje akuhlelekile. Akhombisa ukuhlala abantu. Okay. Ayisidlule ke sizihlale lana ka hamthathe impahla zesekubo. Lengane inabani mengaphazama ina 4 years. Yona lengithi iganile. Uma wayo uyena umngane nami uLulama. Umngane nami uhlala esokeni lakhe. Okay. Thusuka ipitile. Yeah.
lengane ayinangiwe la ekhaya kusho ukuthi mengimana ngivakasha kwaya ngabamba ngakhulelwa 2007 ngakhulelwa kwawukuthi ke mina ngigada lengane ke ngiyayigeza ngenza konke ngoba ingane uyazi ingane ehlala nogogo buyazambela indlela zakhe ngayithatha ingane ngiyibona ingane kuhle kuyikhalashana ngayigeza ingane ngayinakekela nje ingane noma ngihamba ngiya kobhaliso sengibuyile ke sewuphelile umqasho ngale ngoba ushilo uma mengihlala ukuthi uma ukhulelwa uyaphuma egate sibaleka ama rate la eMlasi vele uphume nasi isisu ngaphuma ngibalekela laphi ngizobalekela la kuyena kodwa angithandi ukuhlala nomuntu wesilisa angazi ngihlale naye hayi ngihlale naye umyeni wami akafuni ukuhlala nami ngangendlela uthwazi wami umamezela bathi yeke intombazane ihlala uthi ayiphi ngahlala naye kodwa kunzima asijwayelene ukuthi sihlale ndawonye njalo uma kulesini uhola ngolesini umyeni wami njalo uma kulesini ngithatha lengane yamngane nami ngiyana eBhalitho ingane phela ngiyitsheniwe la ekhaya ukuthi nayi ingane khona la ekhaya yes ngayikhulisa ingane ngabe u-anti emphakathini ngalengane u-anti ney'ngane nje zamthanda u-anti kwafika isikhathi sokuthi ngiyateta yes okay ngingakatete kwanyuka ubhuti omdala wala ekhaya usuka ngima wengane yakhe ayihlala naye okay ubhuti wami usashona umuntu engathi ngagcina ukuthanda bangayi la ekhaya ubhuti umzwamandla okay wazohlala la ekhaya ubhuti ngikhulelwe njalo wangabe ubhuti wafika kwaba umngane kumina sahlala naye kodwa isikhathi esiningi uwehlala la kumina sahlala naye ubhuti ngipheka ngale ngimamezala wami yonke into ngiyenza ngale ngimamezala wami sahlala naye ubhuti kwazi kwashaya isikhathi sokuthi ke manje kufanele ngimove manje clinic yaseMlazi ngilethwe ngala bathi clinic e-writing mina akubuthunga ngathi angifuni ukushoma ngaba ngibukela kahle umamezala wami nje wangisurprise ezongena ekamereni ngathuka mangihleli naye umuntu wami ngezwe nje umuntu esethi inqo ezongibuza ukuthi owakaba ntombi ngasi mina ngowakacela Sibongo engasayishongo Nkosi yami ngowakacela Isibongo wathi kuphi ngamchaza ukuthi ngiqhamuke eHayflats kodwa sizinze eMlazi asinawo umuzi sahamba siqashwa ngakabi khona umuzi ekhaya hayi abonge kathi uyajabula ungazi kanti yena umamezala wami imanxe eqala uyaqala nqa ukubona intombi yengane yakhe umagcino lomfana la ekhaya okay yena unalo umdlandla ukuthi uyaqala ukubona intombi yalobhudi la ekhaya ube umuntu okhonze ukuba bangani namantombazane yes hayi ngijabule angifuna usho manga ngajabula nami ngangiqala ukulikhama kanje yana hayi siqhubeka isikhathi ngimuvele la kuhlela bona futhi bewumndini ukuthi angimuve la eclinic othongathi yona clinic e-right ukuze ngithi iyatetisa yenza yonke into umuntu oyibhala i-address asothongathi ukholiswa lo umfo wabo the uyinhloko yala ekhaya abashana la bengikhuluma ngabo yes akasekho squeeze ukholiswa ebhala i-address asothongathi bomna le ndawo angizazi kuyona engizofika ngivezele oneso ngathola ukuthi othongathi okay mengifike engibuza usister wathi ngathola ukuthi ilokhuzana ufuna ukuyamamezala wami izingane zami zibridgile kusho sister ngidluliselwa usindisweni ngenzelwa incwadi ukuthi ngidluliselwe usindisweni kodwa kufanele ngibuyele la ekhaya ngabuya ngafike ngabatshena umamezala wami ngathi kuthiwa izingane zami zibridge sokufanele ngenze yonke into esibhedlela usindisweni kwaqala lapho ngingaqhubuzana nomamezala wami la kwakuthuka khona onesi mengifika ukuthi gogo uyapi athi ngiphelezele umolokazana wakwami mina ngizange ngibe intombi lekha ngafike ngamolokazana ngifika ngiphelezela umolokazana wakwami izingane zakhe ziyibridge igcine lento yegcikene seyihlayihle ukuthi ingane ibridge indlela ayiphakemele ngayo umamezana ubani ohlekisa ngayo ubhuti kodwa hayi ngoba kukumbi kuyahlekwa kumnandi kujatshula ukuthi sikwenza ayikashintshi nezingane ukuthi zibe ibridge uyinto kanjalo eyinamahlaya ubhuti wami okay khambe kuze kufike isikhathi sokuthi ngiyateta ke nakhona futhi ngisikwa uyena waqoka kuqala so gibelela siyosindiswa ngifuna ugibele wehlotho ngathi gibele ngathi uye everelem uyosindisweni ngathi ngisathi ngiyaqoka la ngiyalungiswa nomyeni wami elungisela ukuphuma emsebenzini wabumamezela wami sethi sengifikile shesha saphuma sagibela ama taxi besifika esibhedlela gogo uyapi hayi ngiphelezela uyasikwa hayi ngahanjwa ke ngachecka kwathi wayimshiye uyadeda lo muntu umshiye gogo hamba nizolokhu nichecka ngefoni nizwe ukuthi nimkhipha kanjani hayi ngateta kahle kwahamba kahle konke kodwa ngakwazi ukuthi ngiyahlinzwa ke wangilanda futhi umamezala wami esibhedlela ngiya ebumnandini ngoba ubuhle efuneka ubukhuluma ungaqali ngobubi wangilanda umamezala wami esibhedlela ngadlula ingane ngayishiya wathi ngicela uyishiye ingane ngayishiya ingane kuyena ngabuya ngeza futhi babesenza amasiko apho
Yebo. ngabuya ngezala mengifika kunenkukhu engiyibekelwe efrijini isichuthiwe lenkukhu ngizophekelwa yona ngoba uthi mina ngangigwala lomthungu ukuthi ngimendla kakhulu mhlawumbe uzoqhuma umthungu kodwa ngancenga ngahla wabepheka eqala amabhodwe epheka ngabe ngibuya ngizolala mina la endlini kuthe dukuduku ngisanda kuteta kwathiwa indlu yadayiswa umyeni wami beyiqiniswe umama naye lo mama ube uMadlamini wangala Eastern Cape kanti umama uzofike ekhaya megoduka afika shona so sokufika umndeni wakhe uthi lo muzi uyawudayisa athi umamezala wami umyeni wami ngicela lo muzi ungabusawudedela hamba at least uye ebank ukuze uBrenda angahlupheki nabantwana mina uBrenda uBrenda angahlupheki nabantwana ngiyakwazi ukuhamba uqasha nabantwana ngiqashe kakhulu nanizukile shone ebank umyeni wami athatha imali afika umalume babe khona nobhuti kangendlela ukuthi into enginayo mina lana ikhadi lase clinic ubhuti wami esebenza eclinic security la khona ubhuti wala ekhaya Yes. bakwakusayinwa khona nabanye bomgaqa amaphoyisa basekho bonke kodwa sisaphethe lekhadi thina akukho lutho kwasayinwa kulona awuthenge kumyeni wami lo muzi ke sihlale ke kube mnandi ke kuhlalwe nje nezingane ngikhulisela izingane la ekhaya naye umamezala wami ukhona kakhulu nosisi wami engilamana naye usane ungisiza kakhulu ngoba amawele engiwaphethe uthe ngisawandakte ngicabanga ukuthi inyanga zazu6 Yeah. zisuke izingane zami amawele mina angakwazi ukuthi khona inxokozelo la ekhaya uqala ukusuka kwendaba Yes. ukuthi la ekhaya vele kuyaliwa uzukile uthathe umuntu okhona nje ululama mina ngimkhombisa yena kamthathanga usiza wami useyalwa akuzongela usiza ke manje Nomunye benomuntu wakhe bemthandela yena umyeni wami Okay. so wambona umyeni wami lo muntu okhonjwa usiza kodwa wangamthanda wathanda mina usiza uhlala phi ukipitile ngale ezantsi nendoda nezingane zakhe nje uhlala khona kodwa le kuthi ukholisa uhlala nayo la negogo I think ayifunda grade 8 lengane ngikhuluma ngayo Yes. ncane ngezwe sengizwa ngamahemhem ukuthi kuyisimo esikanjalo usefikile njalo ululama la engivakashela uhlezile ukuthi ngikhona mefika la ululama indlela sifana ngayo befika esiwanga umuntu wakhe afika ubabasa amahlika embhedeni ingene ululama silale soba u2 aphuma babasa amazenzela izinto zakhe Okay. sisithale sixoxela izinto zethu wangitshela ukuthi yabo wena njengobuka nje ngibona ngathi ula lokuzwane ke nosisi inkulumo yalulama leyo usisi ngimzwane naye ngobani athi ngathi ula akamfuni umuntu osile usisi akamfuni engathi ungayisiza ukuthi uzama ukuthobeka siyayixoxela nje akasho kambi kushuthi mina ngithi uyabuka ngithi peace bese ngithi mina indlela engidalwe ngayo ngizoyishintsha kanjani athi kodwa ngiyakutshela ngiyamazi usisi umamdala wakhe Okay. yes okay ngingayinaki leyo nto akhulumayo kumina ngidlulisa kumyeni wami ukuthi hayi ngizululama ethi kanti mina mengitshena umyeni wami yena lento uzoyithatha ngolaka akasheshe into ukuyibamba ngendlela usukuyikhuluma ngayo wena uyalwa yena uzohamba yolisululama ngokuba into kanjani ngokuhlezi nje ku screen walegcekeni ululama ubrand siyingane ezikhuzwayo ngokuba kanjalo sahamba isikhathi ingane ngithayina 6 months zaphuma la ekaka khona kwaphumela ngaphandle Hayibo. zo2 abafana laba mawele bese ngithi mina ngigijima imizi mamezela wami nako lele niwe lelincane uthi mamezela wami likhubazekile wayincane kakhulu kodwa manje ikhanda lihleli la manje ngithi sama siswama nelamlali njena ekhasala kakhulu amawele afika mamezela wami mefika mamezela wami ebuka izingane athi uNonyameko lo uNonyameko sikiza wami uNonyameko lo kuthi usisi wenzeni athi intetho zakhe Brenda uyathetha uNonyameko singiyaqala ke lapho ngiyadideka emqondweni wami uyathetha kanjani athi ngiyakuxelela uthi dukuduku ngakusasa angena usikiza wami usuku lokuqala ezobona izingane zami mengena futhi afika ahleke nje kube kuhle ayibona izingane kwathi kulala yonke into abeseyibuyele ngaphakathi sezi right izingane vele inkulumo ziyadala elukhuzaneni ezingane phinde kuba amawele kudlule ezikhulu izingane kuthe kuswa kwaba la emndenini nomdlalo othi izingane zakhe meyikhulelisa amawele akhulelisa ingane yakhe leyibiza ngenhloko ulifefe lengikhuluma ngayo Yes. akhulelisa intombazane kwathi ukhulela amawele ngangayinaka ke futhi leyo nto mina akushuthi hayi akhona amawele kushuthi la emzini wami umshana lo Yes.
ngithe ngiyezwa yazala intombazane meza intombazane hayi umuntu nje obehleze namaqhinga usikhwiza wami Okay. ube namaqhinga hayi angaze linyiwele kwenzakalani kanti sokuqala vele impi lo muntu mina ngifike ngamzalela amawele bengabone ngafike enze azala umuntu owazala amawele la ekhaya emndenini wala ekhaya noma kade ngingaboni sengizibonela mina ngihleli ngedwa ukuthi shuthi leyo muntu beandamine kumyeni mami mina ngifike ngamenza indoda okay idlule lento sihlale ngibambe maduze isisu amawele sibili ayezethu lawa 1 year ku-October ngizale ku-December leso sisu siphuma umuntu wegijima lula samawele lawa isibili shuthi ngizoba nabafana bangaphi manje abawu4 okay angaphumelela amawele kwadlula ngihleli nalezi ingane lezi 2011 ngazala futhi shuthi nakhona leli linye laphuma amawele manje asingaphi awisithathu so kwamantombazane awu2 lawa leli linye lapho langaphila iwele laphila ke leli ngithi liseMaritzburg lifunde eMaritzburg ngithe ingane yami liqala khona ukushuba izinto zikhona izichitho ngiyayibona noma kade nginga-understand ukuthi isichitho yintoni kodwa nginokuphupha i-toilet ngifela nga-understand abesichebe ngingayazi ngifika lana ngifike ngayifunda la uma ngitshela umzona ngibona into ekanje impethu ukuveqhamuke impethu la ziyahamba njengoba kunje phansi njengoba umzona wami impethu athi hayi nonyame kunazo ngishaya ngomqondo la nonyame kunazo yazisho ezansi yindaba vele impethu kufika usane bese kuba nempethu akusona isichitha sithunywa udadewenu ngoba ngimonazela ngithi hayibo bangimonazela ini kwana lo muntu asebenza nale nto etheni isafana nento eyitoho yebo register kodwa mina ngibona imali ethini la asebenza khona pho yini la bangimonazelayo nekhaya bafunda imithi ekhaya ngami sikhule ndawonye mose uma ushiye sibancane sakhuliswa lo sisi usiyangithakatha ngiyibuza mina ngedwa kodwa ngilo ngifakile umqondo ukuthi konke okwenzakalayo usisi wami nganendlela ukuthi bengidayisa ke mina ngiyathanda ukudayisa bengidayisa ngihambile ngiyeThekwini ngiyo-order ngize ngifike nje ngihlale phansi la bayangazi abaningi bengidayisa kakhulu kuthiwa la ekhaya ngifike kusonto bokunewisili isonto umama usonta iwisili mamezala wami usisi wami beyintombi yesiphika isonto belibanjelwa la emzini wami kuthiwa isonto lishiyiwe ngenxa yempethu eyibonakale la emzini wami zizongena endlini zimiswa kwenyoka hayibo zifike zibe inyoka zibe nomsila zibe nekhanda bashaya ibhada bakhuza izandla umhlola abantu bathi siyaqala ukubona into ekanje sikaze siyibone yini le mampela wathatha ushibhushi bayayazi bachele ngisengibuka mina ngixoxa ukuthi hayibo yini lebo kwenze njani thi hayibo kanje sengiyachazela bayazazi lo mpethu mina angazi ukuthi bayazazi sikhuza umhlola nabo okay udlule subulumbe lokuqala khona izinto uthi ziyashuba silele nalingane le encane intombazana empedeni la abanye balele empedeni wabo laba amawele ngibona umyeni wami ekhuluma nje izinto angajwayele ukuyikhuluma eBrenda ngifisa lokhu ushade kwenzeke lokhu kwenzeke lokhu kwenzeke namhlanje kucaca ukuthi kuyasekuseni ubhuti wangithembisa izinto ezinkulu ezingaka kuthi la ethi lelele belikhalifoni yavuka uphuthuma isitimela mase uyavuka umyeni wami la ethi ugesi ulayisa la ikhanda kuthini bese liyajika nalo empedeni selesele liphezulu ubusuku lonke hlela leselese lithini empedeni engane avela ngapha umyeni wami agxume lapho thathe lenguba isonge izoyilahla la phansi eminyango kwanento nje ngathi uthi stop ngicabanga la kwabu cebe elincane kakhulu la silivule ethi sifike simlahle bese silahla sifike ethi thaca phansi lesikhathi lithi thaca phansi ngigijima ngibiza umamezala wami phuthume mama mpela kuneselese besilingana ukuze kwasi impedeni aphuthume umamezala sokushuma izinto ke lapho bese umamezala wami nangumyeni wami usephethe usawuti lizoshawa leselese mele shawa liyavuvuzela isawuti liyawukhipha lona emzimbeni hayibo lisuke bese liyahamba alibaleki liyahamba athi hayi mampela ngiyaqala ke lokho zithi 7:07 thatha imabhakede ngemfuleni yempompini la phezulu ngishiya abantu khona usisi wami omncane ungigadisa le ngane shuthi nale selese lamani lifike naye bangijiya kanjalo umqondo okay noma bengakasho ngidlulekeni mamezala wami
Kwabuka isiteshi sami le wamuzi lo waya wakhe. Ngifike ngihlala phansi. Kunosofa ubhekeleni usekhishini washo izitsha. Ngisaya empompini mampela. Athi okay ubekike ngoba ngabe ngiyajoyina Brenda sihamba nawe. Ngisabhizi ngisahlamba lezitsha. Ngithe ngisahleli ngisathule nje kanjalo. Umamezala uyakhuluma ubhekele mina vele sengiyaqala ngiyashintsha. Iselesele la sengithi mengikhuluma ngikhipha izwi seliyandonda kumina ngaphakathi. Ngibona ukuthi okay ngiyahluleka ngicabanga ukuthi wathe jika yena ngasengasekho mina sengwashila amabhakede phansi ngezala yena usejika usebiza usalethi phuthuma uBrenda vele usiyaqala uthi engathi ziyamphela ingane ikhanda. Ngihludule ngiswe kukhona umama la ogobela la phezulu. Bafike bazongithatha lezi ngoma zingixhake zifike zingikhumule zingihlambe into ishubi kufonela umyeni wami gqi afike ngithathwe ngiswe komunye ubaba ongahle mengiswa kulo baba ngihamba nomakhelwane nangu la naye umamezala wami ukhona athi mfana lento iqhamuka kimi iqhamuka esayidini lakho uqala nje ukubona izinto lezi ukuthi hayi ngeke ngathi konke khona la ngibona intombazane iseduze kakhulu kwakho mfana lento yonke eyenzeka la ingakwena sesayidini lakho la kunomuntu wesifazane ugezela esibukweni nalwamanzi ageza ngawo anomuthi uhambe wena mfana lo muntu umbone uma umbona uzoshaya uvalo uhlangana lentombazane ifunelwa wena abamfuni lo njengoba nimbona elenta yona abamfuni ngibuyiswe lapho nakhipha izaba zakhe lo baba sibuyele la mesibuyela la isimo sibesikhulu akuvika umyeni wamazama imoto nabangani bakhe nganjiswe ekhaya manje ngiswa kubani umthakathi omkhulu sisi wami ngiswa kuyena bangisa kanjani kumthakathi ayongiqedela naye umazala wami ukhona ngithwala ngemoto ngiswe ekhaya nezingane ngilayishwe emotweni zincane ngiswe khona ekhaya mengifika ekhaya ngithathwe ngiswe umuntu ingivukele lento ekhaya ngoba ngumuntu ongathi uphanjanelwa ingqondo meyimvuka ngithathwe ngiyiswe komunye umbaba bemazi kakhulu usikhuza wami lo baba mengeve embiza angimazi ukuthi kade mbonephi ngiyiswe kulo baba afika silo baba uyazi ukuthi sokwenze njani lento sizovele siyicuphe la khona umuntu esizobenza abe wiki kulabantu abahlangene la ngoba lo muntu akayedwa wenza asibazi labantu enze into zakhe lo baba ayi ngibe right ngisebenzise nemithi ekhaya ngibuye sengiright nezingane ngibuye ngihlala kube khona ingxabano phakathi kwami nomyeni wami ngivele ngithi hayi ngeke ayikho lento udodile uyahamba mina ngiyagoduka sekuyamshiya bese ngiyamshiya athi mama zami ngiqoqa impahla ngithi hayi ngeke ayikho phela into engihlalelana kancane siyaxabana kwenzakalani kufa izinto kwenza umyeni wami uliswe ekhaladi melo bese ngingeke ngiyahamba ngiyagoduka athi umamezala wami angena kunosofa la athi uhlale phansi Brenda sithethe ngithi ngihlale phansi ngiyahamba ngikhathele siyalwa sisazi sibangani into encane funeke silo angazi sibangani fama windi kufobhafu bengane uyasakaza wenza yonke into sibangani angazi ahlala phansi sithethe ukhumbulise ngibuya kwenyanga sengicuphini abali athi mina unonyameko amantombazana awuthu ngeke ngize ngikwazi ukwabala okay kodwa keduze kakhulu nabo ngifike labantu kuzwanewa athi uhanjelwe kamhlaba uyalingana wahanjelwa lo munye ugeli wakhipha indila seChaswet ukuthiwa nalo liyahlangisa wathi ayikilona ligage wena mina kuthiwa ngifake ngoba ngiyangena ekamereni lakho kusetshenziswa umamezala wakho ngivumile Brenda ayikho into ade ngizoyenza bebe ngihlanganyele shuthi lento ifike yavuvuzela bese yashintsha yaphila empedeni yabiseleswele uthini ngene athi kunjalo ungakusho lokho phambi kwazo kila singeke ngiyamoyika uyamazi uyahlanya umyeni wami lo uhlanyayo fonela usisi wami athi hayi mase confessile Brenda kanjalo ngoba ukhona uyaphila uhlala ubuka isimo nezingane vele siphila impilo ukuthi sisahamba siqasha sizama ukuhlanganisa impilo eThekwini nokuthi lo muzi uthengi wathi uthengelwa izingane ngimile ngalelo sihlale siqhubeke izinto sisihleli la naye umamezala wami simile la eminyango vele kusuke nginekile la phansi esinandini vele kusuke washo ngiyamoya usuke la kumina kuphela
Ndiza ama-pillowcase andize nje ubona amafayo ahamba ama-pillowcase ahamba yosithela. Athi lento iyathetha kanti ngiyapheshethwa. Uyazi. Phela uyasetshenziswa umamezala wami. Uyayazi lento njengoba yenzeka lana ukuthi seyifikile. Ngoba ithi ilokhuzane yasikwiza wami asimfaka uduka nezwe lo. Ukuze uzukile anike mina nawe imali. Inkulumo yabani yamamezala wami usengitshelayo noma mina ngimsebenzisa wazi wayofa. Ngimsebenzisa. Akhulunywa lutho ngami ngalwazi. Uthi ngimbuza ngathi mina ngizobathini labantwana abangaka bakhe. Umbone lo muntu ungamawele nengani ngaphezulu. Ngoba ngiqala ukuthi ngithwetshula kuma ngifaka uduka nezwe kumawele. Athi umunye ayisophathisana zona. Wathi nje uthini indaba yokuthi ngibona umama wabantwana ehamba ehlanyela emgaqweni ehlenyuka ngimazi ukuthi unje yayana kungenxa yami. Bafuna njalo ukufuna imali. Shuthi ingalungi-ke le ukuthi ngifake isiphephetho ayiphikise kanjalo mamezala wami. Hayi ingaphela amandla intokazi. Ngizothi iyona ngoba ngangingaboni ngaleso sikhathi leso ukuthi iyona. Sengibona manje ukuthi sonke lesikhathi lendlela ngihamba noSikwiza wami kodwa uyifihlile. Uyisangoma. Uhambile uSikwiza wami wayothwasa. Ngifike mina la kulonyaka kwathiwa uyathwasa ngala isikisiki. Methwasa ngalapha elisikisiki uSikwiza wami kulonyaka. Ngikhumbula nje ngifika ngiphume ekhaya ngafika kungekho umuntu legcekeni. Behambe bonke eyokhishwa. Thwa babeqala kumuntu besifazane ezihlabela inkomo. USikwiza wami. Shuthi methwasa ngokuthi akhamba kahle kuthwaseni kwakhe. Wabona ukuthi akahliphiza ikhaya. Ngikazayo komakhelwane ula. Qedisiso sama wakhe. USikwiza wami. Okay. Sihlale phezulu kwesimo esinjalo, ngilokho ngivikile. Kuze kufike isimo sokuthi sikhulume nomyeni wami athi ngithi kuyena asingicabanga ukuthi ngibeke imali kwabe hola ngesonto, asibekeni imali ukuthi ngihambe ngiyovela kini. Ngibeka imali ngibeka 500 rand njalo ngesonto. Ngihambe lento ngoyenza eMega City ngoba yazi yabuza intombazane ikhumbula hle Nedbank. Kathi mina ngibeka imali umyeni wami ufuna ukuyovela ebuza ukuthi eyani le mali oyibekayo ngimchazeleke lo sisixoxela naye. Athi ayingcono ngoba ibekwa wena. Bengenze ngithembe mayibekwa wena bayagilana abafana. Ngicabanga leyo mali ngiqala ukuyibeka ngoba umyeni wami ulimale mhlambe beyila ku 3.5. Oh okay. Ngihlangane naye ngisuka ekhaya. Ngahamba kulelo sonto ngaya ngasekhaya kusisi wami la aqashe khona nezingane. Yes. Ulisini ngiyolanda imali kuyena ekseni ngifike ngesikhathi ungakabi isikhathi samalunch. Bese ngithi mina kuyena yakijima njalo emsebenzini afuna abelungu bambamba usebenzele eAvoca. Ngithi mina gada uzolimala. Gada uzofa. Athi mina uzofa ngithi mina ngithi uzofa uzolimala wena. Angazi into engikhuluma ukuthi ngithatha abusisi. Yes. Athi yena impendulo angiphendula ngayo athi hey ngeke. Kufuneke ngisukume ngingaze ngife. Igama agcina kulikhuluma kumina lelo. Uyagijima ubuyela emsebenzini nami ngiyajika ngiyothengela ingane ilokhuzane ukudla. Ulisini. Ulihlanu ngihamba ngiya ePlaytex ngiyo-order bra. Ngiyadayisa mina. Angihlali phansi. Kanti kade ngiqaliwe ngifuna efonini. Kwaze kwatholakala inamba yasiswami. Nakhona itholakala kumngani kamyeni wami. Kuthiwa wafonelana naye. Lo mfana lo. Ngiyafunwa umyeni wami njengoba ngimgcine ngoLesine ekseni liyanetha imvula. Utheme ephuma la washayeka wabuya egarage ade nikulona. Yes. Wathathwa imoto lapho. Yamthwala from egarage ube ngala ulindele ukwela itaxi mili imlendile uphuthuma istimela uselate. Uthi umameza wami ngimzwile egidise gijima ethanda ukugijima mkhulu kodwa uyagijima. Wathi ngimzwile egijima edlule sengichazela. Mayimthatha lapho eShell yazongifaka lo mgaqo engene ngawo. Imthwele uyandiza. Awema. Uyandiza. Bekho mazi ukuthi waphila kanjani? Akekho mazi ukuthi waphila kanjani. Ngithole umyalezo mina ngawuthi umenza noma athi mina kuyobe inhlanhla momfice ephila kusasa. Asho sisi wami bethu asinemoto Brenda bozozenelisa at least sihambeni namanje. Liyanetha. Kangakhali ngidlula koMega City sidlule emamall ngoba ehamba ukuze abantu ukwenze nje. So unyalelo umyeni wakhe. Babuye ingane zakhe. Usengajwayela ukuthi ngithi umyeni wami. Unyalelo babuye ingane zakhe. Endlini emathexini ngafike ngahlala kanje endlini kwi-headboard. Waseyithengile umuzi usisi wami. Usewuthengile umuzi. Ngahlala kwaze kwasa.
ngoba ngimani noma uyaphila yini. Kwabona thina nosisi wami ukuthi kusile, ngafonela omunye umngane wami walana sahlangana naye eStenga, siphuthuma khona. Siyobheka isimo. Safike ngakafaki ke odini, hayibo khona uyaphila. Hayibo, kade bebaze kangaka ngibona lutho ngoba usikekile la. Usikekile la indawo ngangiyibona, kodwa futhi nakhona akubi kakhulu kodwa usikekile. Kanti angaboni lutho. Endiyakhuluma nangosikuza wami ukhona nanginoza wami ukhona ngahlangana nomunye umama wesonto abasontana ngathi hayibo uzwile nithi uzukile kwenzeke kanje esibhedlela eStenga. Athi hayi angizwanga vele ajike lo mama singenise sigena naye la. Usalindele ukuthi aye wodini, usalindisiwe. Ngoba uzakhunyula ujina yogqokile wasikwa. Uzakhunyula. Kanti mina ngaboni lutho. Hayi simbone umike nje usikuza wami ulokhu emsula. Hayi ngithatha into nami ngimsula igazi kusana machaphazela igazi ngimsule ngamgcina lapho usikuza wami. Singakayitholi iwodi. Okay. Ngamgcina ke nje esibhedlela. Sihlala sonke usebuyile ngale ekade ehlala khona nendoda wabuyelana. Ngamkhuza futhi umameza lami ngathi awuyibuyisela intombazane ekhaya bese kuyaphuma yahamba yayoyiphatha. Anginayo ma ngihlala nosisi wami. Kodwa enze ngibuyele emnimzini nosisi wami. Ngilungele ukuthi ngifike ngivakashe ekhaya lami. Ngikhuza abani umamezala wami. Shuthi ngizothaka ngilalelanga. Hayi sihlale la. Siphume singena ke nomamezala wami esibhedlela. Siphume singena esibhedlela nomamezala wami ngigijima ngedwa. Kuye lo bhuti athola ama-pass out adinga imoto. Ingane yakhe le eyibiza ngenhloko i-taxi driver. Ufefe. Driver ama-taxi ngosuku lokuqala wangithatha. Ile 22 ilokhuzana ngoba lo muntu umephuma uphuma ngama-wheelchair nalenyawo igongobela ifuna ikithunukale. Lo muntu kanti waphoqoka waphela. Angimazi wasindanje bangengozela kuthiwa kwangena imbobo isandla sonke. Angimazi ukuthi wasinda kanjani namangazi. Kwaba umusa. Phuke yonke imilenze lo bhuti. Ihip nje kumanje akanalo. Wabiswakhubazeka. Ngibese angilandeke ulokhuzane umshana wakhe lo othi yena kuyinhloko yala ekhaya. Angile. Ngingena la egcekeni. Angilande ngemoto yeboss yakhe. Yalihlala eStenga iboss yakhe. Kuphume usikuza wami nalengane lethi ukholiswa. Ayithiwa funeka vele aku-adopte usibanibani bizwa lebhosi yalomfana kuzingelezwa imoto kuyahlekwa kuyagigithekwa bayaqala ukuzobona lo muntu uhamba ngale nsimbi le u4 khona into nje engazi nami ukuthi ihamba kanjani kodwa ehamba kanzima kuyahlekwa lana kuyahlekwa sengiphenduka isilimi into engazazi asisikhwama ngazobeka ngala kufuneka imhlangabeze azole kwakusanomselela kazenzela ibridge lami leplangwe ukuthi akwazi ukuthi eze azofika akwazi ukusukuma phansi. Kodwa manje ukhumbula ekhaya. Wangiqhubisa nomamezala wami wangitshela ukuthi mengabe kukhona kufuna ama-toilet entontona ama-toilet ala angaphandle amanzi awekho. Angithumele ingane ngingasabi ngimbiza. Ngaba la lesinqumo engasithatha ngingedwa mhlambe naye akazi ngathi thuya akho ndlovu yasendomboko wayo. Umboko wami lo. Yeah. Mkhulu lo muntu qobo 38 kuya ko 40. Vele ngithi mengizolukhuza usuka kusofa ngivele ngithi mina vele uthatha ilokhuzana ingalo yakho igaxe mina wonke amandla onawo walithe kumina ngifuna ngimlifte bakhona abantu egcekeni isalukwazi futhi lesi ngikwazi ukuthi isalukwazi ngilokhuza ukuthi usizwe yini ngimphakamisa ngoba kusasa vele ngizothukwa ngayo ukuthi usasimqubula senzana ngamfukula umyeni wami noma egeza ngangigeza ingane ezu4 qale ngale yami endalo yena kufanele ngimqala uzwanini ngephezulu bese ngibuyela kulezi zami izingane kuba akwazi kwenza ukuthi isandla lesi vele sasala sime kanje sasifaka insimbi le elokhuzana kuthiwa phushwa amathambo akwazi nje kwenza lutho unemthungu kwakhona lana nakhona mengimgeza ngiyaliwe esibhedlela kwathi ucophelele ugadi imthungu yakhe yonke leyo nto uqala kuyena ke nje kule insuku lezi ayicelile lesihlanu umgqibelo isonto zombuyisa umsombuluko ekseni kodokotela afuna ingaphi isikhathi sodokotela ukuthi bathi befika babembone wodini ngikho ngena uzobuza phandle mamezala ukuthi unjani sikuza kwami angaze ngixabane naye mhlambe esakubanga saba ngifoni ngoba ngafika mina elimele ngathi izinto ebezikuyena aziphi nemali benemali lo muntu imali yawashwa negazi yanekwa kulayini bayidla ingane lengiyiphethe ngana 18 months le mali 14 years lo khona manje kwathiwa hayi wathi umamezala mayi mina unginikeze u150 kwabelwe nemali hayi ngimbonile iwashile uhambe lo order ngayo eThekwini into zokuthulama akaphume emzini wami kwangiphoqa ukuthi ngoba kuthiwa enoya kuma CT scan angazi ba leyo nto mina esibhedlela funeke ngimtshele ngahamba futhi ngatshela umngane nami sethe ukukhula nginami wakhona la endaweni
ngathi inkinga la kuthiwa kanje umamezala wami umyeni wami manje kufanele ngenze njani. Wathi hambeke ngifike umbingelele ufike umtshela. Ngahamba ngempela wazi nje ngithi inqo. Cabanga lo muntu ungizile nje ulinyalelwe ingane yakhe. Le ngane yongiwo bani? Imini. Imini kufanele ngihlezi ngimi-update ngoba naye wahamba wakhathala endleleni. Hayi. Ngimtshela umzala wami ukuthi mina hayi ngizokuthiwa uzohanjiswa ngoba akwaziwa kubonakala ukuthi ulimala ephu. Shuthi lo muntu owalimala kodwa kwanga waphuka nje kwangabukhona ngozi emlenzeni. Ngoba nehip le yagayeka kanayo. Hayi abonke athi ndiyabulela Brenda. Ngizofela ngilungise ngihambe nawe. Bekade umuntu okanjalo ukuthi mengekho eduze kwami kodwa kusala sihlezi sidingana naye siyakhumbulana. Kodwa inkingo omunye uzosuka yeke omunye. Ayisihamba naye sayisibhedlela sayongena naye. Sesifika safike selungisa umyeni wami uthi uyahanjiswa i-TS. Uyanjiswa kwi-CT scan njalo. Wahamba ke wangena kusona kanti umuntu uphuka uphelile. Bamzama ke Stenga, hayi bamzama eStenga kakhulu. Ngoba ngikhumbula ukuthi siyiswe enkosi umamezala wami egodukile ekhaya. Siyiswe enkosi wengekho umamezala wami ngangihamba ngedwa bathi nje odokotela onesi ukhavu 6 la esibhedlela anganalento ukuthi kwenziwani. Uzohamba wena ngeambulance ngoba lo muntu akwazi ukuhamba uyihlalela ibhasini. Ngikhumbula kahle ngasaze sabanga neNdiya lihamba nge-wheelchair lithi lifuna ukulala embhedeni kwathiwa uzosala ke. Ama paramedic emqubula nami ngangisiza ephushelwa kulwambhede. Umyeni wami ngoba waba nenkinga ye-infection sesidluliselwa enkosi i-infection le yabala kulonyawo lolwalimala kakhulu encathi lapho mhlambe kathathu lolwa ka right. Mesifike enkosi udokotela sangena kini kwabelungu futhi bangibiza futhi ile ngaqala khona ngabona insimbi ifakwe kuyena emlenzeni ngabona amabholida afakiwe ngaphakathi kuyena bangikhombisa udokotela bathi uyofaka kanjalo uyofaka ihip la ngiba ngimise enkosi futhi mina ngifike ngimshiye bathi ngesizathu sale infection izosuka la izela ngesikwazi ukumhlinza. Incwadi esiyenza manje sobhalile eStenga funeka bamdlulisele eGrace eMaritzburg. Qale ke manje ngikhale nawe uyakhala ubhuti. Ufonela umamezala wami. Ufonela umngane wakhe. Komngane wakhe ubemane ngena naseyibhedlela ayomgunda. Eyibhedlela. Afike umamezala wami athi ekseni uthi wavela sathi ibhasi ebusuku elisuka eMthatha. Ekseni ngambonise la. Uthi wabashiya nje abantu begcwele indlu bezolalela uthi kwenze njani. Wathi ngisaphuthuma uBrenda uyakhala uyedwa. Wafika kumamezala wami ngamchazela ukuthi kanje. eStenga bangafuna ukumdlulisela eGrace bathi bazomzama bathi bona bamzamile kakhulu basazoqhubeka bamzama. Waphuma ke nalo infection umyeni wami wazohlala nawo la ekhaya. Kwamana esilokhu sigcoba nje isilonda asipholi siyasigcoba asipholi sishintsha amabhandishi akapholi umyeni wami. Kwaze kwahamba kwakuthi kufanele iyokhishwa le nsimbi uphola nje kwayo kumlenze yakhishwa ke insimbi yakhe ke. Indaba ke manje iqala emalini. Ngimklemele sale lesibhedlela 2012 alimala ngawo. Ngimklemele ngo2013 isale lesibhedlela. Ngaklema ke ingazama abameli bafika abameli esibhedlela bangale morning side eThekwini. Nakhona ngibathola ngaye ngangazi ukuthi nafuneka kwenziweni. Ngitshelwa uyena uthi utshela umunye umfana adelele naye wathi khona umelo ngeve right use morning side. Ngaxhumana nawo ngaxhumana nentombazane futhi besizana abameli ke yafika ke yasahlangana esibhedlela eStenga ke. Bambuka ke bamshutha benza yonke into ukuthi uyaqala kumsebenzi ke yakhe. Yafunda usikhwiza wami. Ngoba sacishe sangayithola number plate ngiyambonga kakhulu uLfefe. Wayikhipha number plate yemoto. Uyishuthile yena. Ngiyambonga nje kakhulu kuleyo ndawo ngoba njengoba ngisho ukuthi umuntu noma sokubona ububi bakhe okuveze okuhle ngaye. Ngoba noma ngiphuma esibhedlela wekwazi ukuthi angisize amthwala umyeni wami amlethe la aphinda amphindise futhi ekseni. Hayi wayidedela uLfefe. Esethena usikhwiza wami imoto ibalekile. Kanti uLfefe weshuthile. Sayithola ke kanjalo ke ilokhuzana number plate yemoto. Sima sona number plate yemoto wathi nama angayithola leyo mali kodwa uyothola ingcosana. Khoma la azoyithola. Lamagama afika nomamezala wami kumina. Thiwa uyawathetha lo sisi. Yindaba abantu kubangwana. Izophuma imali izoguqula isimo somndeni enguficile. Umndeni obuxakeke ngendlela isimanga. Ngangena kuona unjalo lo mndeni. Noma ifike ngalendlela ifike ngayo ichitheka igazi. Bathi abanye nisuke niphiwa ngazi kanjani. Angi understand mina.
yini pho yenza ukuthi kufungwe mamezala wami kanjena? Oh, sebeyazi futhi nokuthi umyeni wami njobe elimele usisi wami futhi njobe nje. Usisi wami umfaka ingozini yemoto. Hawu. Siclaim sihlala impilo ibe nzima. Ahamba odokotela kuze kufike ithuba lokuthi ngithi ngeke mampela. Ngoba imali engiyitholayo okay 2013 ngikhuluma nobhuti wami sebenza emtateni. Useyakwazi kumina nami ukuhamba ngama crutches. Ngikhuluma nobhuti wami ngithi mina ngihlele ekhaya ngithi mina kusisi wami ngeke sisi. Ubhuti wami kade ngamgcina khona la distance esinayo naye. Kodwa ngicela ukumfonela ngekuyena mhlambe uzongizamela emtateni umsebenzi usebenza khona kade asebenza khona. Ngimfonela phela ubhuti wami kanti naye uyasikhumbula. Ngimfonela ubhuti wami sifike sijabulelana asivela sinosisi wami ngisasali ngiyakuyena uhlala eDalton ubhuti wami ulamana naye usisi wami. Ngifike ngimtshela ubhuti wami usizilami lonke ukuthi hayi sibhuti kanje kanje avela ngamina inkinga athi ngisana into zenu ngizomzamela kanje kanje avela ngifune nalo usisi wami omncane kuphoqele ukuthi kufuneke ngishiye la ngibuyele ekhaya. Kufanele mamezala wami ngithola umsebenzi kanje lemtateni ngicela ingane uyithathe zibe kuwena uba nosisi wami uyasebenza nezingane ziyafunda avela mamezala wami akasabuye emakhaya. Hawu Asasabuye Eastern Cape. Asho wami into esebenza zoqala ugrade R lezi ezenza ugrade 11 manje. Zoqala ka grade R ngizoyifaka mina ngedwa ubabwazi uhamba ama crutches. Hayi athi wami ahlala phansi nazi ingane. Afunda ukuyiwashela ifunda ugrade R ngoba into yalapha o2 o6 ekseni sebusuku o10 kanjalo umsebenzi wakho unama shift zaqala lapho ukuyiwashela ifunda ugrade R ezame ingane. Ngasebenza ke emtateni athi ngasebenza iminyaka ewu2. Kodwa bengisebenza njengetoho kodwa bengingafani bengikwazi ukuphila nezingane. Into eyangilimaza ukufika kwami la sengifika la ngoba umamezala wami akafoni kulo 2 years akenze ukuthi umuntu ofonayo ululama ongicheckayo okuseke wathatha nezingane kuJune esehlala eStengamen shuthi impilo yayimkhanyele ngazoyikali yomnyaka eqashe emzini amandi eStenga wathi ngicela ngibrand umboleka izingane zabuye ingane egqoka into ezintsha le ntombazana elukile ekhanda ngithengele nje impahla zizintsha ululama akazafona mamezala wami akazafona sikuzami bahleli bobabili lapha endlini. Into eyangishaya ngizala endlini senginalento ukuthi mengifika la ngifuna ukubanikeza lento ukuthi bayitshela ukuthi ngihlukene nomyeni wami ngoba into esengiyibona manje seyibangwa ke manje sokuyimali. Bangitshela umyeni wami usho phambi kwami ukuthi ungibona nginje ngalinyazwa usisi wakho sebemfunze leyo nto mina ngingekho. Mengifika la uhamba ngeindu ukufika ingane ilethe ukudla kwami isikhathi sasuku half door lutho ngathi sihlala kona. Ingane meyinikeza umyeni wami ukudla ayisho noma uyakwazi ukubamba noma kwenzani ngakubona kufuna ukuyiplate ngalisandla lesifila ubamba angimazi ujenje uhamba ngeinduku engilimaza lento kakhulu ngathi ngimamkhulu no usisi wami ngicabanga ukuthi ngibuyele emuva eStenga imali yegrant engane ikhona izophela la iphela khona siyobona ukuthi siphila kanjani ngiyashiya lapha isimo sakhe asikho right kanti uphakela nje iplate liyakhulunyelwa ukuthi sikuzama uyamphakela ayamphakela hayi naso isibindi mina ngaba ngimphakela mfowabo omncane magcino lo ngitshela ubani mina umamezala wami sengifikile la akangitshela ukuthi sikuphi isizathu ukuthi ungayifonela ingane uyicheck kwenzakaleni. Hayi sihlaleke lapho ke kulo mali yegrant nazi isidle le mali yegrant nayo umyeni wami ngithi ngiyayizama imali yempesheni ingavuma yenikezwe esibhedlela eStenga hayi angifuna ukusho ngayivumanga ayivumanga ngangendlela yokuthi umuntu owaze wangenelela ekuphileni kwethu usisi wami uthwele indlala yethu usisi wami uthwele umyeni wami ufuna amthengele uphaqi ufuna amthengele ibhlukwe ufuna amthengele iskipa wayinikela usisi wami ifridge arsenal ufuna ngihamba ulithenga kagame usisi wami lo umthakathi. Okay sahlala ke lapha isimo sabasi ukuthi siyashuba kuyi15 ngifuna usisi wami ngathi mina kumamezala wami no akusiyeni kummeli kuba uyena mhlambe ongenelelayo ingane ezincane. Hayi ummeli wangenelela wasupporta ngo1.5 ummeli njalo ngenyanga 25 welandi check umyeni wami kwangcono sathi kuba ngcono isimo sathi kuba ngcono isimo kwaze kwafika la ekuthenini imali zakhe ziyaphuma asibheka kanje nosisiza wami isizathu asikho kwafika la kutheni imali ziyaphuma ke zomyeni wami 2019 imali ziyaphuma iqale yaphuma imali yakhe yaphuma ingekho
Mayiphuma ngiyamfonela ngithi imali yakho seyiphumile ngiyamfonela ngangisasemsebenzini. Imali yakho seyiphumile umele wakho sekwakuthinta. Athi yena kanjani ngithi mina hayi ngeke sengitsheliwe. Angazazi ukuthi nginabantu abadala. Sengikhohlwe ukuthi mina nginabantu abadala. Athi ngeke phela musungiphatha kabi. Ngangifuna kwami nithathe ekseni kakhulu 5. Ngibele ngithi mina ibese silento ntombazane engihleli nayo. Ithi uyakwazi ukuya kaRafu uyoyicheckela wena. Ummeli bengakutshelanga. Nangempela mesifika kaRafu ayibe imali yakho yaphuma ummeli wakho unenkani. Basho kanjalo kaRafu. Uyiphindise emuva. Uthi akayithathi. Ayikho. Kulomuntu indlela limele ngayo. Asawuphanda boqiniseka ngithi mina siphinde sihlale iphinde emuva imali. Futhi sahlala iminyaka u7. Imali yakhe sisama imali zakhe. Yaphuma la 2019 kwakunyaka u7. Iphumeke imali yakhe umyeni wami 29. Izophuma nje waqale wahamba wabatshela noSikwiza wami wamtshela. Kanti imali sekuhleli ukuthi le ngane le ibiza ngenhloko izoba yiowner. Utothenga ama taxi kuzolandwa izinkabe esitenga ezoshaya umndeni wakaCelezi uqothe. Ngoba sekukhona le mali. Mase kukhona le mali into kuyahlelwa ngayo mina angazi. Ngifonela ubani njalo? Ululama wafika la endlini, ululama wafika la endlini uzongitshena lento. Bese mina ngifona umamezela wami usekhaya. Hayi bona ngizwa kantsha hayi nami uyangitshela ululama lento ukuthi hayi sokuhlelwe kaqeda ngemali yazukile. Kuzoba khona ama-owner ama-taxi futhi ama-taxi azongena ngaphansi kwalo ingane ngoba vele imigaqweni eyaziwa. Futhi sothenga ama-taxi siwanikeze yona egameni layo. Yes. Okay. Hayi kuthuleke nje kanjalo sokuhleliwe kanjalo nazo izinkabi sizozilindela. Bayithanda ke izinkabi. Nephoyisa inkabi ilanguage yala emzini wami le. Iphumeke kanjalo ke imali yamyeni wami 2019. Kube kuhle nje noSikwiza wami angasa sikhuluma kanjani. Uyena lofuna ukungena. Ngo-2019 bese batshenele vele umyeni wami naye ususiswaya kuyena noma kwakunaliyanto uthi hayi umeli uyasho ukuthi imali seyikhona kodwa ke ngilinda isikhathi esingaka ke bese ziyaphuma imali ukuthi satshena thina ngo-2018 saphuma la ku-2019 ngoMeyi. Okay. Hayi kwakuhle nje sihamba sayothenga saqala nje ngayo imoto eTios ikhona imechanic imoto encane. Yebo. eTios. Saqala ngayo nje egarage sathenga yona futhi i-second hand eThekwini. Into nje asikhuthaza ngayo umamezala wami wathini ngayilethi leceke niqale kumuntu. Nangempela senza kanjalo saxhumana nomuntu lo wayengisiza vele. Sayisa kuyena ke. Ayi wayenza futhi sasizakala kakhulu. Mina ngehla lapha ya khona emzini wami mangena umamezala wami kugigizwa nayo uSikwiza wami kugigizwa. Izongena imoto lecekeni. Ingena nje umsindo angifuni ukuthi amanga nomakhelwane bami baphuma. Laba bangala ingane zakhona zajabula kukikizwa yahlala ke imoto ke ngangendlela sazoSikwiza onginikeza ukhiye ngizwe sho kumfo wabo ngathi ha uzoyiphonsa emoshini sihleke ke leyo nto ke leyo ke kwafika lento ukuthi kufanele kwenziwe into zosiko kufanele kugodwekiwe ekhaya kuyokwenziwa amasiko akhona ngala ekhaya. Yes. Hayi bahamba ke sihlale ngabe sihlale sakhe. Oh. Siyaxolisa ukufika emzini wakho ungekho. Sesiyisize ndo wethu. Ayike bahamba ke baye ekhaya bayolwenza ke lo siko labo ke. Bona bahamba futhi ngayo imoto. Umnyama ngicatha uhamba phambili. Uhamba phambili nakuye ekhaya uyokwenza usiko lokuthi usindile enkosini. Uhamba phambili. Kwalandela indodana le yakhe eyayithi inhloko uSikwiza wami ba driver nezingane lezi. Kwahanja kwayiwe Eastern Cape kwakwenziwa amasiko akhona ke babuya. Indaba inakala bebuya. Okay. Kunengane uSikwiza wami ayithatha la ikade ithwasa khona. Le ngane igama layo uAnelisa. Iyakakhiwa elisikisiki. Hayi uhliphizile ingane uMosi encane. Uyithatha ndlelani? Uyilethelani lapha noma wezoyisebenzisela le izinto zobumnyama? Oh. Thina singazi. Okay. Wezoyisebenzisela izinto zobumnyama thina singazi. Ngifika le ngane mina ngisebenza emtatweni sikhona la. Bengifika ngivakasha. Ngoba mengikhumbula kahle ngikhumbula ngaqale ngenza iwashi ngeyingane ngayineka. Shuthi abona yena ukuthi angiwasha ngiyakhe. Ngiyaza iwashela ulimele vele useyikhubazekile ngifuna thinta amanzi kakhulu. Yes. Shuthi yena ayitshela ukuthi yena ngimwashelanga ngoba khona inkinga esike saba nayo ngayizolo. Avele alwe. Afika uSikwiza mengathi uzoyixazulula le nkinga. Ngifuna ungifaka le ngane. Le ayibeke ngale igceke ukuthi iza kanjani. Afika athi
lethela le impahla ngizoyizambisa ziwashe ukholiso kanti impahla oyinikeza lengane. Lengane mengithi ngiyabuka mina ngokwami yayizodayiselwa umyeni wami. Indlela impi enkulu ngayo. Ngoba ungaseka. Gangasekho la ekhaya. Into yaseyiplaniwe liyanaqe. Mangiyifice mina ngiswemtateni la ekhaya egcikeni. Intokazi imile yinhle idakhe. Ayikho nje washing ngiyawashwa ngihambe ke kumngane nami ngikhipha istress nje la ngaphesha ngena umuntu ojayela ukuhamba. Ngibuye naye newashing nginekiwe. Lokunakala khona kunakala mase ifika ingane yona lengane lekuthiwa Anelisa ilethi washing. Ithi mina anti bengisalethi washing ithi washing. Beyatenze njani? Asathi ngiwashela ubaba omncane ithi ubaba omncane isho lento eshiwoyo lengane. Ingaqeda amadodeni la endlini nonke. Ihlonipha lengane. Bese lento ngiyifaka kumamezala wami. Ithi mina into enze usikhweza manje ngiyithandanga. Lengane uqala ngiyazi isikhatsini la ekhaya. Leso kufuneka enze iwashing yomini wami mina ngikhona. Hayi kube ukuthi umamezala wami uyahamba uyokhuza ke. Ukuthi angakwenzi lokho usikhweza wami. Ngicabanga ukuthi nalokho mhlambe kwabiko ukumphatha vele engangifuni. Isiqala into sebebuya ekhaya. Ngisuka ekhaya mina usisi wami wekade ilande ilukhuzane. Ibe celebrate abekade belande isitifiketi sabo somshado eHome Affairs. Sabasekhaya noLulama. uLulama phethe ingane encane sike ekhaya. So celebrate lokho. uLulama lo ongithi mina ngifike ngayi la ekhaya. Yes. Siye ekhaya eMlazi nengane yakhe futhi yentombazana engangala mawele. Ngizolivimba nje igama la ingane. Sambeni ke siye lapho eMlazi celebrate kuze kusekuseni afika abekwe njengomuntu wasemzini abekwe ekamereni lakhe kodwa kungena ikholi isuka la. Yeah. Ithi nemgadi. Ithi nemgadi. Kusho lo muntu esifazana. Ngangendlela ukuthi ayifuna ingane ifuna nje noba sekitchen sanga sesitsheliwe vele ukuthi simgadi. Asazi ukuthi ushiso yini ukakushoyo. Wathi ningamenza akhuleke kakhulu. Hayi. Kwenziwa yonke into waphathwa njengamuntu wasemzini washaya isikhathi sokuthi uyangiselela uyabuya ke nezingane zakhe wabuya. Mina ngizolandela ngakusasa bayabuya abantu kuphi Eastern Cape eMthatha abantu basukela iBode endaweni yaseQhanqo. Okay. Ngathi ngifika nje ngisanda kufika babe befika. Ngayibiza ingane le ebekade ngisele nayo yakhululama. Le ntombazane engangamawe lami ngoba babengakafiki. Ngayibiza ngathi mina idla ngiyazi akho umuntu ungaleni. Ithe nje ingane isadla babengena. Ibe siyashinganisa yibo. We auntie uAnelisa uthe wena sovele waphakama. Qala nje ukuchula qala lapho. Ngikhipha imoto. Umyeni wamazambela ngendlela yakhe nganikeza umndeni wakhe imoto ngiyabona nanga umndeni uyabuya. Sho uzobuyiswa kwayona le mali senze into ezisile. Uthe ngiphake imoto awusophumela imali sohambela phezulu. Hayi ngixume ngihlale. Hayi bengathi ngincinzile ingane. Mengifika nangimameza ukhumbula ukuthi la inhliziyo awukwazi ukuyilawula kufanele ngizenze muhle mina. Inhliziyo khona le kufanele ngalawula ogcina uhlule kuyilawula khona. Le ngane incane kakhulu kumina. Cathi manje ino 23. Manje cathi ino 23 ngane enkulu manje. 23 20 kodwa ukuthi 24 incane. Ngithi mengifika nanga uDabu sokhona mambhelo khona ukuthi Anelisa uthini mina. Athi ugogo kwenze njani ngithi mina lengane ithi mina ngiphakeme angazi ngenzeni Anelisa kwenzeka leni ngivele ngixhume ngiba mengiyibamba naye iyangibamba ngilahle ngempama ukhumbula ukuthi akufanele ngenze umsindo ngiyashaya ke nje mina bengishaya nje kakhulu ngisho ngithi idlozi lingisizile uLulama uyangazi ngiyathanda nje ukuthinta mengiyibamba naye iyangibamba usikhweza wami uhlele empedeni ubukela usonke izandla athi mampele khuza athi ngifuna amshaye memshange wabifonela amaphoyisa angimuzwa mina utshela umamezala wami athi meke wamshaya mina ngifuna ukufonela amaphoyisa ngifuna amshaye phume nalengane ngiyidonse sisofika la ngithi mina uyabona nihliphisa umndeni sami ukuthi siwubumbe uhlakazile engazohlakaza oba yini ndaba ungagoduki ngibuza lengane ithi sisemnyango ithi ngiyaxolisa auntie ngiyaxolisa ngithi siyazama ukubuyisana somndeni wena wenza lento yakho zenzayo xolisa ingane ngithi ingane ixolisile kufike idate ukuthi kiwe ekhaya sikuyaqala la kuyakhiwa ngisabhekwa ke kangasabhekwa ngaso sikhathi sengisihlala nomamezala wami sikuzwa umphuma emsebenzini angiyitshela ukuthi lento beyenzeka phakathi kwethu nezingane ngizothi siyingane kuyena bamdala usezofika afika athi sawubona mampele mamezala wami lo angangibingeli nayi ukuthi hayi nami ngiphumile kena ngiyithule kwakhiwe ke la ekhaya kuba ukuthi umyeni ofuneka ayovela ekhaya ndifuneka evelile ngigezile mina la ahamba ekhaya emafama
ngithi senizophuma uzongihambisa umyeni wami erenke. Ngithi senizophuma ngifonele umfowabo. Akaze ambone elimele omdala. Hayi bokutshelene uLukhuzana umyeni wami ukuthi baye ekhaya kanje kanje kanje. Athi hayi cha akakhulumi kubhuti lo. Akanaki ngizosho kanjalo. Athi cha ngithi mina kiwe ekhaya kanje kanje kuyovela. Akaze asho ukuthi okweni maMbhele athi nayi bengakezwa lutho sikwisa. Okay. Ayikuthi ngiyaphuma uLesihlanu sihambeni sekhaya ifike zenzeka izinto kahle bafike nabakhongi emgqibelo kumele ngibuye nabo kuthi ekhaya no ngeke uzokwazi ngibuya nabo ngisathi ukuthi ngiyogqoka ibhantshi lasewisile kuthiwe ekhaya uliqwa ngelinye ilanga akwazi funeka shiswe impepho kwenziwe yonke into emakhaya kabhuti wami amakhaya besinawo kahle kahle awabhuti wami aphela lapha kamama hayi ngihlaleke kanjalo bangilande eMegasisi nomkhongo wami omncane omnganakho bangilande eMegasisi uthi sibamba ngishiya khona bangilanda khona ke umyeni wami eMegasisi ngibuya phi njalo sithi emalobolweni sithole ucingo N2 sibheke ngala eStenga kufona umfowabo uzongichazela indlela engafunwa ngayo eEastern Cape one angazi ukuthi kuyenzeka ukuthi ungamfuni umuntu ungamazi ukuthi awumfuni angazi banemlingo labantu engayiqondi achaze indlela engafunwa ngayo elalini salikwazi khehla ntontoni awufuni and ngifuna ubona ukuthi ungenaphi ke uzungenela ubhuti lo uyangisonga engathi ngimfonela ngoLesihlanu bese ngithi ubhuti awuphuzanga athaya ngiphuzanga nginalutho uhlehla ubani udade wakho ayithatha ifoni umyeni wami kuba ukuthi bayaxabana kahle lathi umkhongi no vele uyivale ifoni sifike masifika la kubekiwe nje indishi intontoni umuntu osiqoqela zo indishi usikhwiza wami ngiyamazeka ujabulisa ukuthi shuthi sengithukiwe mina umfowabo qoqela indishi angikhulumisi lo muntu umfowabo omkhulumisayo qoqa indishi ibeke eceleni uyaqoqa manje uyaqoqa singene egcekeni senzima isimo sala emzini wami abantu ababefika beza kule moto bezoyithatha sasibezwa befika akavalwa la ingane isekhaya ingane kwakhiwa ngoba kwakhiwa koJune silele ikamereni emuva le ingane leli kamera lethu leli sibezwa abantu bengena sivale ngeheadboard eminyango bazohlika la abantu kodwa mase bekhupha into yayisidida akekho umuntu owelinda umuye kwakububhudubhudu imoto babegibela ihamba yileyo umsindisa siswa kube khona ingane la ekhaya isitshela ukuthi kuthiwa ngifuna ungitshele wena lento ukuthi ngiyaqinisa ukubiza ngowena sisi ithi ingane ibone umuntu besuka eShaka yes uthi lo muntu mebefika kule moto imoto lapha kulwamuzi imoto yakhona inezilwane kulagceke gcwele izilwane angisazi kuhlokula unelilwane uyigceke vele mina ngiliqinisile before ngoba ngibona isimo manje ngakhe awuqinisa umusi angibazi bona bebefika bekhuluda bezongena egcekeni lami bafice ini into ekanjalo nakhona ngiqinisa ngomuzi wami kangiqinisa umndeni bathi bona bayabonga kwafika nje umamezala wami nengane yami mfowabo lo engimshoyo yes nengane yomshana yafika nayo baqisa wasikwiza wami nangenze ngiqiniswa ngisangoma khomuntu ozongithinta mina ngithi ngenza lento eyenziwe emakhaya qoqa umndeni ukufike umuntu kuzoqinisa ukuthi akho umuntu ozothakatha la okay sidlule lapho sihamba isikhathi akubhekwana la ekhaya sihamba ikhathi kuze ngene kwiLukhuzane kwi-lockdown i-lockdown ngikhumbula kahle meeting yokugcina engayigcina ekhaya noma meeting engagcina ngayo ekhaya ngise meeting ekhaya nganjiswa uyena siyekhaya uyawazi nje umuzi wababa wami emakhaya ekhaya le ku high flat kwaqala lapho kwashuba ngoba ngamemezela lapha ekhaya sasingakazi ukuthi kuzokwenzeka kanje ezweni kuzovaleka kanje ezweni ngasho ngathi umembisi wami umhla ka11 kuJuly 2020 i-lockdown qale ngo2020 2020 hayi ke nomndeni ke kutshelwane ke kujatshulweke siyothungisa kanti kuzovalwa usikwiza wami iqeliwe ilist iyabo uthi ubani sobambathisa bese belethe umembeso ekhaya wathi ngicela ngangifake into emzakacele angiyifuni into engihlanganisa nabo okay wangafakwa ke usikwiza wami sesiyakhona ke impela lengifuna khona wangafakwa ke into emzakacele akabafuna abantu basekhaya 2020 2021
sashuba isimo. Asilali nje, asilali kunento eyayisuka laba basami uyayikhumbula. Yayihuba lento beyihamba. Ithi kodwa meyihamba kunento ekhala phambili ethi engathi igundane. Okay. Ibe sithi into yami le asayifaki isilingi, shuthi ihamba ngale kwephepha. Ibe sithi into yami siyibuka lento ngoba lento meyiqala ihleli kanje nengane kufanele sibambane kuze kudume imoto eminyango. Ngoba iyasaba kodwa yayinyoka. Ithi into yami ihamba kanje ngoba la nginamabhathini afakiwe ngoba lento iyahuba kodwa. Yeah. Kushubile legcekeni ngiphebezwa yinyoni ngifika ngiyagoqana angazi mina ukuthi kwenzakalani. Okunye ngibukushanela zibi lana bese kufanele ngiyibuthele zibi ngizoba sesigodlweni. Angathwasa angazi kwami ngosangoma ukuthi khona umngoma obungilandelayo. Kodwa ngizophebezeka lapho kuliso sichitho ngizovuka esigodlweni namathwasa. Ngitshela mamezala wami. Mamezala mkwenzeka kanje. Athi unonyameko lo. Olokho esho kanjalo uma wakhe. Ngoba ngangize ngibuze ngithi mina uyamzala yini. Athi zaba u11 enyanga. Ela mina ngimthwele. Ukube ngangazi ngabe ngambulala. Uma wentombazana ukhuluma kanje. Njengoba izingane zikhulumela abani uma wazo. Hayi nginganaki. Kunesikhathi khona la okwavuthwa khona isichitho kwako 12 baba kaSam uyaxolisa. Savuthwa sasichitho wangikhipha baba Sam. Mina ngangisheshe ngimxola umyeni kwangimazi ukuthi akazenzi and into eqhamuka ekhaya ibalula kuwena. Ngoba suke bazi yonke indlu zoliphahlela bayalazi ukuthi uphahla kanjani bayakwazi ukukucela. 12 wangikhipha nganokhala ngathi ngicela ongenani ekseni ngivuke ngihambe. Yeah. Ngahlala la nganaba la ngahlala la e-dining room. Kwathi ekseni ngempela ngavuka ngoba kwakuhliphike kakhulu endlini. Akwazi ukuya lapho uyoshuthi ayibule yabhubha ngale. Uzohlekwa. Mengibamba ngiyisuba uthi ingane zikuphi zikusiswami. Ngiyambona lo muntu uyashayeka kakhulu. Kwathi ekseni le kwakume khona uma ezonginikeza inkomo ezonginikeza amabhayi ezonginikeza yonke into emela lesixoxo uma wami. Ngafika ibhebheshane engangiqala ukulibona elalilele. Ngase kumyeni wami ngicela uvuke uyobheka le nto asikhulumisana. Wathi intoni ngathi hambe lapha ufike ubuke. Wafika wabuka wathi intoni ngathi mina umalo waya. Mawa. Umsindo. Awubangile. Wamfonela usisi wami uthi ngicela ungibuyisele yena mhlawumbe uzothuka ehla umoya na kuwena. Wangithatha futhi wangihambisa ekhaya. Futhi right. Ngikhumula ukuthi endlini wazongikhiphela ama chips ne KitKat. Ngangayifuna afike ngayinikeza ingane. Lento isho obona ukuthi lento ifika isivunguvungu kuyena esidlulayo. Ongayazi ukuthi isuka ithi yenze njani. Uthe ngokunye futhi naye wayibona izimo yena qobo lwakhe. Wamala khumbula kahle sasisebenzisa lo mnyango lo. Wathi yazi makasami mekwenzeka ngidlule emhlabeni. Ngiyocela lo muzi nodayisa. Uyobese uyabona ukuthi nengane uphuma ubhekaphi. Akanginikezanga isizathu salokho. Kodwa ngathi mina shuthi siyasibona lesimo. Ngoba akulula ukukholwa ngomuntu wakini. Wesiphathi ukhule nayo. Lento mhlambe uhlangane nayo mina le ayiyona. Yini baba sami wathi hayi. Ungahlala. Mengidlule ekuqala nje mina emhlabeni ungahlala nezingane bavele nidayisa umuzi nihambe nobona ukuthi nokwakhapi. Ngitshela usisi wami. Ayisenzeka into kade kufanele yenzeke ukuthi senze umembeso besifuna ukuthi sigijime siyobhala. Before sibhale kufike uLulama wangibizela la. Wasilalela la. Angithi ngivele into yama owner nani ngizobuyela la emshadweni wami. Athi uLulama